Matthew 12 verse 1. NgokukaMateyu weshumi nambili, ngaleso sikhathi uJesu wadabula amasimu ngeSabatha. Abafundi bakhe babelambile, baqala ukukha izikhwebu, badla. Kepha abaFarisi bebona lokho bathi kuye, "Bheka, abafundi bakho benza okungavunyelwe ukuba kwenziwe ngeSabatha." Wathi kubo, "Anifundanga yini okwenziwa uDavide msukwana elambile kanye nababe naye, ukuthi wangena endlini kaNkulunkulu wadla izinkwa zokubukwa okungavunyelwe ukuba zidliwe nguye nababe naye, kodwa ngabaphristi kuphela na? Futhi anifundanga yini eMthethweni ukuthi ngeSabatha abaphristi bayalona iSabatha ethempelini, bangabi nacala na? Kodwa ngithi kini, kukhona lapha okakhulu kunethempeli. Kepha uma benazi ukuba kuyini lokhu ukuthi ngifuna isihawu, hhayi umhlatshelo, ningabalahlanga labo abangenacala, ngokuba iNdodana yoMuntu iyinkosi yeSabatha." Wamuka lapho wangena esinagogweni labo. Bheka, kwakukhona umuntu onesandla esishwabeneyo. Bambuza bathi, "Kuvunyelwe yini ukuphulukisa ngeSabatha na?" ukuze bamangalele. Kepha wathi kubo, "Ngumuphi umuntu kini enemvu eyodwa, uma iyele emgodini ngeSabatha, ongayikuyibamba ayikhiphe na? Pho-ke umuntu udlula imvu kangakanani! Ngakho-ke kuvunyelwe ukwenza okuhle ngeSabatha." Khona wathi kulowo muntu, "Yelula isandla sakho." Wayeseselula, sasinda saba njengesinye. Base bephuma abaFarisi benza isigungu ngaye ukuba bambhubhise. Kepha uJesu ekwazi lokho, wamuka lapho, bamlandela abaningi. Wabaphulukisa bonke, wababayalisisa ukuba bangamzwakalisi, ukuze kugcwaliseke okwakukhulunywa ngo-Isaya umprofethi ukuthi, "Bheka, inceku yami engiyikhethileyo, othandiweyo wami, othokozayo ngaye umphefumulo wami. Ngiyakuzisa uMoya wami phezu kwakhe, amemezele ukwahlulela kubo abeZizwe. Akayekubangalaza, akakho oyakulizwa izwi lakhe ezitaladini. Umhlanga ofacekileyo akayekuwaphula, umongo othunqayo akayekuwucima, aze aphumelelise ukwahlulela kunqobe. Izizwe ziyakwethembela egameni lakhe." Kwase kulethwa kuye okhwele yidimoni, eyimpumputhe, eyisimungulu, wamphulukisa, kwaze kwathi oyisimungulu wakhuluma wabona. Zasezimangala kakhulu izixuku zonke, zathi, "Lo asiyo indodana kaDavide na?" Kepha abaFarisi bekuzwa bathi, "Lo wakhipha amadimoni ngoBelizebubula kuphela, umbusi wamadimoni." Kepha uJesu ezazi izidlo zabo, wathi kubo, "Yilowo nalowo mbusi owahlukene wodwa uyachitheka, nalowo muzi nokuba indlu eyahlukene yodwa ingene. Uma uSathane emkhipha uSathane, wahlukene yedwa, pho umbuso wakhe uyakuma kanjani na? Uma mina ngikhipha amadimoni ngoBhelizebuli, amadimoni enu awakhipha ngobani na? Ngalokho-ke wona ayakuba ngabahluleli benu. Kepha uma mina ngikhipha amadimoni ngoMoya kaNkulunkulu, umbuso kaNkulunkulu usufikile phela kimi. Futhi umuntu akangeni kanjani endlini yesiqhwaga aphange impahla yaso, uma engabophi kuqala isiqhwaga, andukule aphange indlu yaso na? Ongenami umelene nami, ongabuthi nami uyahlakaza. Ngalokho ngithi kini, abantu bayakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza, kepha ukuhlambalaza umoya akuyikuthelelwa. Yilowo nalowo okhuluma izwi elimelene neNdodana yoMuntu uyakuthethelelwa, kepha lowo okhuluma elimelene noMoya oNgcwele akayikuthethelelwa, nakulelizwe nakwelizayo. Yenzani umuthi ube muhle nesithelo sawo sibe sihle, noma nenze umuthi ube mubi nesithelo sawo sibe sibi, ngokuba umuthi waziwa ngesithelo sawo.
Nzalo yezinyoka, ningakhulumi kanjani okuhle nibabi na, ngokuba umlomo ukhuluma ngokuchichima kwenhliziyo. Umuntu omuhle ukhipha okuhle engcebeni yakhe enhle, nomuntu omubi ukhipha okubi engcebeni yakhe embi. Kepha ngithi kini, amazwi onke ayize awakhulumayo abantu abayakuzilanda ngawo ngosuku lokwehlulelwa, ngokuba ngamazwi akho uyakuthethwa nangamazwi akho uyakululwa. Kuphendule abathile kubabhali nabaFarisi bathi, Mfundisi, sithanda ukubona isibonakaliso esenziwa nguwe. Kepha waphendula wathi kubo, isizukulwane esibi nesiphingayo sifuna isibonakaliso, kepha asiyikunikwa isibonakaliso, kuphela isibonakaliso sikaJona umprofethi, ngokuba njengalokhu uJona wayesesiswini nomkhomo izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu, kanjalo-ke neNdodana yoMuntu iyakuba nasebuthunjini bomhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Amadodana aseNiniva ayakusukuma ekwahlulelweni kanye nalesi sizukulwane asilahle, ngokuba aphenduka ngokushumayela kukaJona. Bhekani, kukhona lapha olukhuni kunoJona. Inkosikazi yaseNingizimu iyakusukuma ekwahlulelweni kanye nalesi sizukulwane isilahle, ngokuba yavela emikhawulweni yomhlaba izakuzwa ukuhlakanipha kukaSolomoni. Bhekani lapha, kukhona ukukhuluma kunoSolomoni. Nxa umoya ongcolileyo esephumile kumuntu, uyadabula izindawo ezingenamanzi, efuna ukuphumula angakufumani, khona uthi, ngizakubuyela endlini yami engaphumi kuyo, esefile ayifumane, ize ishaneliwe ihlotshisiwe. Abesehamba-ke abuye nabanye omoya abayisikhombisa ababi kunaye, bengene bahlale khona. Kuthi ukugcina kwalowo muntu ukuba kubi kunokuqala, kuyakuba njalo nakulesi sizukulwane esibi. Esashumayela esixukwini, bheka, unina nabafowabo babemi ngaphandle befuna ukukhuluma naye. Omunye wathi kuye, bheka, unyoko nabafowenu bemi ngaphandle befuna ukukhuluma nawe. Kepha waphendula wathi kumshelileyo, ngubani umame nabafowethu, ngobani na? Welula isandla sakhe ngakubafundi bakhe wathi, bhekani, nangu umame nabafowethu, ngokuba yilowo nalowo owenza intando kaBaba osezulwini nguye ongumfowethu nodadewethu nomame. Amen.